Sanibonani. Umuntu noma ngithi abantu uma bengafuni sikhulume ngomlando wesonto lakhe noma webandla lakhe, siyanicela bafowethu, ngenani ku-Google nowususa, asifuni ukubona ngoba kuniphatha kabuhlungu mangabe sesinitshela ngawo. So ngenani ku-Google nowususa ngoba mangizowuthola mina ku-Google ngiya-researcha mina. Angikhulumi ngento engingayazi, ngiya-researcha. Yayibona? Lalelake. uNkonyane, umawethu, uShembe, uLikhanyane, bowu-4 labantu engikubalela bona. Amathwasa athwasiswa ubani? Ibhunu lase-Italy noma intaliyane abalibiza ngo-Alexandra Dowie, elasuka e-Italy laya eHolland. Malifika eHolland lahlangana nelinye ibhunu iDutch abalibiza ngoJohannes Buckler. Basuka lapho bayizangoma bobabili labantu engutshela ngabo. Basuka lapho beza eAfrika, bafike bahlangana nebhunu abalibiza uPeter Leroux, owayeyisangoma naye besebenzisa amakhambi, besebenzisa imithi. Bonke ke labantu laba engikutshela ngabo, uShembe, uLikhanyane, umawethu, uNkonyane, amathwasa alawo mabhunu layo, yibo ababathwasisa ngaphansi kwe-umbrella yenkonzo yeZayoni abayibiza ukuthi i-Apostolic Faith Mission. So lama Nazaretha la abona ngathi amaKristu adukile, kuduke wona ngoba wawazi umlando wawo. Lama Kristu la abona ngathi amaNazaretha adukile, kuduke wona ngoba wawazi umlando wawo. Nalaba kwaNkonyane or abakaMasango abathi laba abanye badukile, kuduke bona ngoba bengawazi umlando wabo. Uma ningafuni ukukhuluma, ususeni ku-internet, ususeni kwinkundla zokuxhumana, ngeke siukhulume. As long ngizo-researcha ngiwuthole, ngizobatshela abantu, ngibavula ingqondo, ngibavula imiqondo ukuthi balibone iqiniso ukuthi ayikho lento le abayenzayo, yinto zabantu. Ukube uShembe akazange aphume la kulokuzana ku-Apostolic Faith Mission ayovula ubuNazaretha, ngaba amaNazaretha namhlanje awekho. Ukuba uLikhanyane naye akazange aphume la ku-Apostolic Faith Mission ayovula iZCC, ngaba ama-ZCC awekho. Same applies noNkonyane. Ngaba inkonzo yakwaNkonyane ayikho, yakwaMasango ngaba yikho. Ukuba abazange baqembuke, yinto eyodwa, kwakuyizangoma bonke. Ngisaphinda futhi, uyabona iGalatia nalabo bamaluzana, amaswazi, amaJerikho abathi inkonzo kamoya, nazo-ke iZayoni zangempela, iZayoni zomqino eyisebenzisa umuthi. Nina abanye niqashe ngesithupha kodwa aniphele emanzini. AmaNazaretha waphela emanzini, yiyona iphele emanzini, abakwaMasango baphela emanzini. Yini le landwe lapha emanzini uma kungeyona imimoya emibi? Funda u-Exodus 20 verse 3. Ningakhonzi lutho esemanzini phansi komhlaba, niyofunana emanzini. Imimoya emibi, indlondlo lezi enoyilanda lapha. Kodwa nina nibona izangoma ngathi iphuma endleleni, nani niyizangoma nina self. Kodwa ngeke nize nikwamukele lokho ngoba nina seniyizangoma ezigqoka iMnazaretha emhlophe, abanye bayizangoma ezigqoka amajazi green, abanye amajazi blue, abanye amajazi amhlophe, abanye amajazi ayellow. Yingakho niyibone ngathi ningcono kunabanye. Niyafana nonke.
anikhonzi uNkulunkulu, ninonkulunkulu benu enibakhonzayo. Zehla zonke ngoholoko, impumpude ziyaholana ziyowela kwalasha egeheni lomlilo, emlilweni ongenamkhawulo, la khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Mawungashintshi manje akusekho ukuphenduka ngale kwethuna. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ngithukeni ke ngigcine la nithanda khona, kodwa kusala iqiniso ngeke lizilishintshe. Alibhalwanga yimi lapha ya ku internet, alibhalwanga yimi. Mawunenkinga gxeka lo bhalele yanto leya ku internet, uphume kokasibongile umntwana.